Madangazela ke ngibingelele kuwena Mkhoze kuseni kungisonto sithi asilungiseni isikhuthaza ukuhamba ezimisweni zikaMveli Nqangi ukuzazi nokuzithanda singena kulena le hora ngo 7:17 sihleli Shilo iQueen yathi hayi bandla full house namhlanje sihlonishwe kakhulu esihambelwa iNkosi yaseGinyezinye iNkosi uSizwe Shembe namhlanje sizoxoxa nje beka indlebe konke sokukhuluma ngiyacabanga ukuthi kukhona okuzohlaluka kukhona futhi okuzovela obala kodwa ke kumnandi ukuzwa into ngomnikazi wayo uyabo singayikhulumi singayazi yilona ke lolu hlelo sikutholela kona manje kodwa ke qala la ulalelisise lolu daba esilicela kuwe. The following program contains mature subject matter, coarse language and discussions of religious beliefs, ways of life and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners and parental discretion is strongly advised. Okay, yeah. Isisukile ke njengamanje indlovukazi uMaphuleli kanti ke ngihleli naye uQueen Rejoice Thabo Sambothi ndabenhle wakamyeza iNkosi siyabonga kakhulu webaba uMhlongo siyabonga nje bukhona bakho kule ndawo mhlawumbe ke ngiqale ngala kuwena ndabenhle ke sibingelele kulolu suku la namhlanje sibingelela abalali benanda eMixenjes yeah so right sibingelele izivakasheli zethu iNkosi sibingelele bonke abemimoya abaphethe imimoya abahamba nemimoya nemimoya emihle sihamba nayo la sibonga kumdalo usipha ukuzithemba kusithanda ukuzinikela ubuqotho ukungaziqhathi siqholoto sime phezulu kwamaqhuma sizenze abantu abaziyo kunabanye ke phasizehle sosibe nentobeko ukuze sinekelele isizwe sibuyele isimini saso njengoba umdala esidalile. Yes anginikeza ithuba iNkosi angikuveze lokhu baba ukuthi sihlonipheke kakhulu siyathoba kakhulu ukuthi uzufike unyathele kulamaceke kuthina kuyisibusi sesikhulu ngithi kuthula kube kuwena ngikunikeza futhi nethuba lokuthi ubingelele kuwena umsakazo. Siyabonga umsakazi umuntu abingelele kuseni njengesonto ngibingelele nabalaleli silibonga ithuba lokusimema osukwini namhlanje ukuthi umuntu azoba ingxenye yeinhlelo zenu. Siyabonga kakhulu. Mkhozi nje obwazi ke masihleli kasilungiseni sisuke sifuna kona iqiniso sifuna ukuzwa ngomlomo womuntu okanye ngomlomo namhlanje weNkosi okuyiqiniso lona lodwa but asizukwazi ukuqala size sibuza into eziningi singazi iNkosi ukuthi mhlawumbe umlando uzaleke kanjani siqalele nje ngiyacabanga ukuthi ungakwazi ukugoqa mntomkhulu ugoqe nje in few minutes ukuthi masikhuluma ngeNkosi yaseGinyezinye iNkosi uSizwe Shembe sikhuluma ngayiphi yabo nje umlando nje omfishane ngabe imude kakhulu. Ngizalwa emzini wasePhakameni ubaba inkosana yeNkosi ilanga uNkanyezi William Shembe obeganwe uMahluleli umama ozala mina wasebukhosini baseSwazini bese kuba umama uMakhoza umama omncane sasi sonke sasi 18 indlu ngayinye ibinabantwana abayisikhombisa kodwa ke sesisele manje ngempilo ke zezimo zasemhlabeni sesisele sibane abafana imina nomfowethu ngilamayo nodadewethu ababili. So uma kulomlando osinikeza wona wokuzaleka mhlambe ngenzeka yini ukuthi masibala ngoba angithi asinalo ulwazi oluphelelele ukuzaleka kwamakhosi akaShembe so mhlambe ungasinikeza nje ubaba mkhulu iNkosi ilanga bambiza kanjalo isikhathi esiningi uzalwa ukhokho uIsaya umprofeti umqali walolu hambo umbumbo weNazaretha entombeni yakaNgwenya uyena owathatha emva kwa umqali wendlela mehamba emhlabeni ibandla yena wayeganwe amakhosikazi awu62 mhlambe mabili angabatholanga abantwana bonke abayi16 bonke babathola abantwana. Okay. Ubaba ke usendlini yesithathu. Okay. Ugogo uManxumalo. Uyena ke
owaba ke eseba inkosana uma ke sekhambe uyise emhlabeni. Okay. Mina ke ngizalo yena. Oh, okay. Igama elithi Ginyezinye. Uyazi ukuthi ena kade ngizama ukuliqoqa kahle kube ngathi Ginyezinye. So Ginyezinye lavela kanjani? Umuntu awuthi ngidlule kulokho ukuqala nje uthe igama mina ngusizwe engalethiwa ubabamkhulu lelo. Okay. Umudlo wamafa engalethiwa ubaba usizwe. Umudlo wamafa ngalethiwa ubabamkhulu. Kunomlando ke walo ke mhla ke engetha lona. Okay. Engeke ngingeneke kona namhlanje. Uye uchazwe kalula befundisi. Oh, ngiyathanda ukuzwa. Ngiyathanda ukuzwa kancane nje lo mlando ngoba into ebalekile ukuthi thina esingazi fanele sazi. Uma ngikha nje phezulu kafishane uma sengizelwe ngithi nganginenyanga mabeyilanda. Wabeke esebiza ondlunkulu kuwogogo ababekhona egcekeni wayesebabikela ukuthi lo mntwana uzomqamba ngegama likayise ngoba uyise uvukile. Ubona ukuthi lo mntwana uhlakaniphe njengobaba manje ngizomqamba ngegama lika baba. Nina ke mantombazane eshoko gogogo ngoba niyalihlonipha igama nilibize lika babezala wenu nina niyosebenzisa likayise. Lavela kanjalo. Oh, okay. Ndabendle ngingaze ngiqhubeke kakhulu khona mhlawumbe ufisa ukuthi ukuthole kuba abengisayaza umlando ngokuthanda ukujula uzohamba khambe mangifika engqikithini nami ngicela ukubuza impela kodwa ngoba nje kusacacile. Okay. Sengitshela nje nami ngikano uMahluleli. Usuyayiveza nawe emlandweni. Sisakona umsakazo Inanda 88.4 FM. 24 minutes past 7 o'clock Indlovukazi uMahluleli sihanjelwe inkosi la yaseGinyezinye Nkosi Sizwe wakaShembe. Sisafuna lo mlando lokuningi okunye ngoba sihleli nje isikhashana esizokuthola nesizonika futhi ithuba lokuthi nina nikubuze kanti ngikukhumbuze inamba 0604650345 WhatsApp lowo makhona nje ufisa ukudlulisa 0604650345 iwone so sebenzisa kakhulu kulolu suku lwanamhlanje. Now baba yazi khona umbuzo engingazi ngizobuza kanjani kodwa ngizocela ukuthi ungamkele ngokundlela engizobuza ngayo ngoba indlela okukhulunywa ngayo la ngaphandle. Kunokuhlukahlukana kweindawo or amathempeli angazi ngizobiza kanjani kodwa ena siyezwa nje kukhona inkosi khona abanye kuthiwa hayilo mhlambe kuwonke ngizothi lo msindo okhona ubaba angasicacisela asihlalukisele kuphi kukona ukuthi kuhlukene kanjani mhlawumbe niyangena yini ngoba sezwa nendaba ukuthi angazi khona abayaya entabeni khona abangaya entabeni so kuloko nje ukuze sihlukanise siqhubeke nokuqondene ngqo. Ngibonge umsakazi. Umlando wethu omfishane umlando webandla. Hayi weinhlangothi umlando webandla ngoba indaba iyahluka. Yebo. Kuba khona indaba yomuntu bese kuba khona indaba eyiqiniso yokwenzekile. Yebo. Umlando webandla ibandla elisemzini waseGinyezinye oqala nje umuzi waseGinyezinye umuzi wasekuphakameni. Oh, okay. Awumelelene nokuphakama. Ukuphakama ikhaya elikhulu. Ukuphakama kuzale imizi eminingi ekhona okuhlala kuyona amaNazaretha nesetshenziswayo ukugcina umsebenzi kaNkuluNkulu. Yeah. Lo muzi ke sikhuluma esikona ke umuzi nawo umuzi ofana negatsha lasekuphakameni. Oh. Ibandla lasekuphakameni ibandla liseGinyezinye. Oh. Alimelelene nebandla lisekuphakameni. Okay. Ukudaleka kwalo uma kuhamba umqalo wendlela makhamba ubabamkhulu ilanga ngizobuye ngihlehla ukufika emva kusungulekeni kwebandla. Yeah. Uma khamba ubabamkhulu emzini wasekuphakameni ngo76 wafihla mhla ka2 January.
Okay. Uma efihlwa kwabe sekumenyezelwa ukuthi kuzobamba umfowabo umnewabo omncane wasenqayizivele wabizwa nangegama ukuthi uyena ozobamba kwesikhashana idlozi lize limkhombise umlando ke loyo yeah okhona obhalwe phansi okwenzeka emzini wasePhakameni nangempela ke kwaba njalo wawuthatha umsebenzi kuthe ekuthatheni kwakhe kwaqala ekholeni kwakhe ibandla wonke lo muntu okhona namhlanje oyinazaretha wayephethe uyena okay alikho elinye ibandla lalikhona kuthe makuyoshaya uOctober ngithi isonto lesibili kwase kuba nemvunga egcekeni yaba ngathi abasagculisiwe ukubamba kwakhe okay kwase ke kuhlala omunye wamadodana eNkosi ilanga kwase kubekwa yena leli bandla liseGinyezinye ke livela ngalolu suku uma sekuhleliwe ekama amadoda ebamba umhlangano esethi cha ungathi asisaboni kahle ukubamba kababa omncane thina sesifuna ukuthi kuhlale ingane yeNkosi ilanga ngalo lolanga kwase kusukuma ke ebandleni abathi cha siyanizwa lokho enikushoyo madoda kodwa ngeshwa thina ngeke sikwazi ukuyilandela lengane yeNkosi esenifuna ukuyibeka ngoba thina sikholelwa ukuthi njobe ebambile nje ubaba omncane ubambele inkosana yeNkosi base bephuma eceleni ke kwase kuthiwa cha ke madoda ke la ePhakameni kusho ukuthi abahamba nobaba omncane sebezowelela ngaphesheya komgwaqo la ngaphakathi sekuzawuhlala abahamba nalenkosi ezalwa ngqo umfowabo kababa phuma kanjalo ke leli bandla umehluko odalthi lingaqami ekakhulu masingalinganisa ngokwesimo senta abantu abazosheshe bayiqonde ngokwepolitiki kufana nokuthi ibandla lakhetha ukulwa ngokuthula ingakho lingaqamanga lathi lona lizohlonipha isiko lokuthi kwethulwe ubaba omncane njengebamba sizolinda yena aze akhombe njoba kuthiwa idlozi lizomkhombisa okay unombango ke umbango ke ugqama kakhulu nje phakathi kwalamaqembu amabili ngoba agcine wona eseyisana ezinkantolo ayisehlukanisa ama property ebandla imizi kwayo ukuthi inkosi inabalandeli abangakhe ngaphi okay ngicela sibambe lawo kwamanje very interesting siyabuya Indlovukazi uMaphuleli emsakazweni Nanda asilungiseni FM when we return more sanda kuvulela umsakazo yazini awulenza ngiphuthu ukhethe kahle kuyikona lokho ukuthi sikhuluma la sitholela thina umlando Nkosi amangazi ke mawuhleli nenkosi ukuthi kuyashiwo yini ukuthi horses ma manje ngoba ubuye ugade manje ukuthi awukwazi ukubiza inkosi ngehorse yabo kodwa ke kumnandi ukuhlala naye inkosi uMahluleli la sikhuluma siuthola umlando ngqo emlomeni wakhe ubusasilandisa ke kwasho ukuthi isikhathi sesithi asiye ngala ekhefini ngicela ukuthi ngidedele inkosi iqhubeke inkosi uMahluleli le from eGinyezinye indawo akuyona asiqhubeke ke baba umuntu besachaza ukuzaleka kwebandla leli umuntu akulona la leli bandla njengoba sengichazile lazaleka ngo77 ngoOctober uma nje kuphuma elokuqala laseliphosela inselelo ukubamba kwenyanga yezulu labe selizaleka umehluko njengoba ngishilo ukuthi alikhethanga ukulwa la khetha ukuhlonipha okumenyezelwe ngoba futhi kwakhambisana nesiko lokuthi njengoba sisazilile nje indlu okuyiyona efanele yenkosi ilanga ukungena kwamne wabo omncane abambe kwakungeyona into eyayiphambene nesiko ngoba leli bandla angeke ulihlukanise kakhulu namasiko la ngalwa ke base lezi inhlangothi ezimbili zakhetha ukulwa
zachuma ke ngoba zabe seziye inkantolo zaye inkantolo kungakayiwe inkantolo kwayiwe esilweni ngoba ngesikhathi kufihlwa isilo sasimelwe umntwana umcwayizeni esasithume yena ukuthi azoba yiso laso uma usuku umsindo kwasekiwa kwaNongoma uma kufika khona sabe sesithi kulungile kubike kodwa bo Shembe masenilwa ngizocela ukuthi ubaba omncane njoba kuyena othuliwe ahambe nebandla lingakahlakazeki wena buyisela labantu asebekhona bathi bahamba nawe eseshoke kubaba omncane ke ophethe kuphakameni ubaba omncane ophethe kuphakameni ubizwa uPhasha wavuma ukuthi ibandla uzobe sebabuyisela ubaba omncane sithi silo uzokhuphuka uye entabeni uma usubuye entabeni ubuye ke usuza la kumina usuhamba nezingane nomndeni uzosho ukuthi ubani ombambele kwahlukana kunjalo ke mase kubuye entabeni ke udaba lashintsha kwasekiwe inkantolo kwangabe kusayiwa kwisilo kunalokho sase sibizwe enkantolo ukuthi asizochaza ukuthi sasibabizeleni laba bobabili safike ke sachaza ukuthi cha mina ngangilamula umsindo wawusuwenzeka kwaze kuthiwa wawusu unalo yini ulwazi lokuthi sekunecala elikhona sathi cha kwathiwa ngeshwa ke mase kunecala awusakwazi phela ukungena wena saphuma kanjalo kodwa sase sibashiya nomyalezo ukuthi kulungile njoba senithathelela udaba lwasekhaya emaqhugwaneni nazo lifaka la enkantolo soke sibonthi liyofika phi icala lokuqala ke likhona elabe selingena kwase kuba yilelo yayi ngabe kisaba khona ke indaba yokuthi uzokehle amemezele ngoba sekunaleli icala phakathi kwakhe nondodana omncane ukuthi ubani umholi eladonsa enkantolo enkulu eMgungundlovu ngithi iminyaka mhlambe emine noma isihlanu njoba nibona kudonsa leli kodwa egcineni laba nesiphetho isiphetho sakhona kwaba ukuthi ijudge likhipha isinqumo sokuthi phakathi kwabo obabili akekho obekwe umufi mase ngithi umufi ngisho inkosi ebihlele esihlalweni ubaba mkhulu angazi noma yalandeleka ngiyalandela kunalokho la selibenzela isivumelwano sokuhlanganisa ibandla okuyi settlement lezi zinto umuntu akhuluma ngazo kumele abantu bakuqonde umuntu akazakhe sikhuluma ngomlando obhalwe phansi ongathi uma unika icase number uye eMgungundlovu ufika ubheke kuma archives icala lokuqala la kaShembe ulithola ukuthi laphela kanjalo uma kuphunywa enkantolo uhlangothi nohlangothi luthi siwinile uhlangothi nohlangothi luthi siwinile kuphunywa la sekuyohlukaniswa izinto zebandla iNazareth Baptist Church seyihlukaniswa ngokuthi kuleli tempeli kulomuzi lolo hlangothi linabalandeli abangakho inkosi lapho ingakubani uma wena una 10 umuzo oshiwe kuwena njengayiGinyezinye ungaphansi inkosi unamalandeli abaningi sebeyakhishwa abancane usobuya ngakuwena yonke ke lemizi kaShembe ihlukaniswe kanjalo njoba namhlanje khona ongangeni kulokho khona ongena kulona indaba ke yokuhlukana kwebandla ibe kanjalo leli ke umuntu akulona laqhubeka nokulandela inkosi uMakhula kancane kubaba ozalameni kodwa konke likwenza emzini wakhe ngoba lilinde ukuthi kuze kuphakame inyanga yezulu iyona ezozeyisho ukuthi ubani laqhubeka konke okwalo licela kuyena emzini wakhe kasi beyithole abantwana bebathola imisebenzi kunezingane zamadoda namhlanje kodwa laba ngekho kakhulu active emhlabeni ngoba lilinde lokho okhambe kwahamba ke nayo inyanga yezulu iyacacisa ukuthi ibambele bani
kakhulukazi einsukwini zokugcina nje ngitho ba 92 91 besithi umivala umhlangano eBhleni besithatha imgidi iyise kaSi. Okay. Uma ifika imgidi iyise kaSi, uma ingene esangweni ifika igumula icathulo, ibuza befundisa ukuthi nenze njani uma ningena kulomuzi. Ngoba lo muzi sekuphakameni. Okay. Kuleyo mgidi umakhula kancane bephuma angene einhlakeni zonke kumakhosikazi afika sine aphume lapha ayongena emadodeni asine ayongena enjobeni asine into engakaze yenzeke kuleli bandla inkosi kuphela engena phakathi emgidini sine uma isiyibusisa. Oh, okay. Kwaya ukuthi ke phela bayakubona bakubonayo abangakuthandi lokho abakuthandi bakhohlwa ikhona. Uthe uma inkosi inyanga yezulu umkhulu omncane esegula esibhedlela wasilanda isidlo. Okay. Sasihamba nommeli waso ngaleso sikhathi uMathe. No bakungithiwa ungqongqosha ngazi wezomthetho ngaleyo sikhathi ubaba uCJ umthetho wayekulelo team. Okay. Safike sayichaza indaba ukuthi ke njengoba kwasuka umsindo emzini nomfowethu njoba ngingasaphilile ngicela ungisize makukhona okungivelelayo uthathe ibandla lomfowethu amazi akhulunywa inyanga yezulu. Yeah. Uyena oseyolibuyisela ekuphakameni umfowethu lo ozalo umfowethu inkosana yakhe uNkanyezi. Okay. Iyabhalwa ke phansi leyo nto ke sahamba nayo isilo. Osekwenzeka emva kwalokho ke ngeke sisakwazi ukuchaza ngoba sikwazi lokho. Manje ke leli bandla lilandela ngokugcwele inyanga yezulu njengebamba liyayihlonipha ngoba ngeke ibe khona indaba yebandla liseGinyezinye uma uzophika inyanga yezulu. Oh. Ngoba iyona yaziyo ithi umfowabo abantu bangakabaxabanisa wayemtshelile. Okay. Sonke lesikhathi uhleli nje ubevikela lo mfana ikakhulukazi emndenini ngoba ungamfundi. Okuyiqiniso ke lokho ngoba ibandla lingakahlakazeki abantu bokuqala baphuma emzini wasekuphakameni uma sekhambe ubaba mkhulu ithina indle yakwethu. Okay. Wamlanda ubaba eShowe. Wafika naye kwasuka umsindo ngolesine egcekeni. Ngolesine ekseni esihlanu ekseni savuka nencwadi ngolesihlanu ekseni eyayisifakwe phansi kwesicapha. Ithi akushonela namhlanje singasekho thina egcekeni. Alikahlakazeki ibandla lapho ayikabo khona imbango. Kulungiselela ukuyofihla. Oh, sagcina singamfihlanga. Sase silalele emsakazweni nasemaphepheni. Kuqalwa zona lezi indlela esezikhona namhlanje. Kodwa lapho ke ibandla alizange libe alinasandla lapho. Yeah. Incwadi ngayithatha ekseni ngayiyisa kubaba wayithatha waye emakhosini nasebefundisi base bethi cha asikwazi ukuyingena nhlanzile thina sihlala ngapha nihlala nodwa ngale ngaphakathi njengomndeni. Iqhamuke emndenini lena. Okuthenga ukuhamba kwesikhathi ke base bebuye futhi sekuvele emndenini abayibhala ukuthi kwakuhlangenwephi bebangakhi. Owayihambise ethunywe ubani. Ethunywe ubani akawayifaka phansi kwesicapha ukuze ukuthi uma kufihlwa ngesonto sibe singasekho egcikeni ukuze kungabi khona ozokhipha ubaba mkhulu ngobhoko. Ngoba meke wami ekhanda kuyobe kusho ukuthi sekuphelile lokho abafisa ukwenza ngeke kusenzeke. Iqiniso ke lelo ke elikhona ke la lingakahlakazeki ibandla umuntu waphuma emzini wasekuphakameni sikhishwa umndeni. Sikhishwa abanye bomndeni sekulungiselelwa lezi ndlela esezikhona. Okay. Lihlakazeka nje ibandla thina sesithuthiwe imoto ivene yasithatha yasilayishela emgwaqweni. Oh. Sashiya yonke into kanjalo. Sayo lahlwa leKaZulu. Iloyo kumlando umuntu anawo ukuthi iGinyezini velaphi. Yeah. Kahle hle iGinyezinye uma umuntu ezokhuluma ngalela bandla kungashona ilanga. Ukuqala kokuthi kuvela indaba yebandla eliseGinyezinye namhlanje iqale ukuvela kwalona ibandla iNazareth Baptist Church lingabi khona. Oh. Okay.
Okay. Uma sikhuluma ngeqiniso layo. Lela bandla lapha lindala kunebandla uqobo lwalo. Ivela kanjani uma ukhokho esesentabazwe. Kungakavumi ukuthi ayithathe lendlela. uNkulunkulu ambizela kuyona. Ngelinye ilanga ushawa umbani. Bese kubiza inyanga. Akukabukhona indaba yobuNazaretha. Isekhaya emzini wakubo. Njengoba ke kwenziwa umuntu mayeshawe izulu. Bese inyanga mayisifikile ivula ikhwama. Lapho isilungiselela ukuthi sizoqala ke imkhothise. Angithi uqulekile. Bese yaphaphama. Me phaphama bese mntanami. Ubani igama lakho? Bese ithi ngoNkanyezi. Athi ngaze ngalithanda leli gama. Ngiyosebenza ngalo mase ngibuya esiqini sesithathu. uNkulunkulu uthi angikutshela ukuthi inyanga yangempela kodwa ikhwama zakho ngeke mina zisangisiza. Kodwa inkomo yakho uzoyithola. Angazi ke uma kunjalo ukuthi singathi iqale nini. Kodwa lo mlando uxoxwa abantu ababehamba nomqali wendlela ikakhulukazi umama uMavilakazi ozala umkhulu omncane uNhlakakazi. Okay. Uxoxa ibona lo mlando. No mfundisi ukhubisa ongasekho. Iningi labantu abazilendaba basekho kodwa ke zabhalwa phansi lezinto. Okay. Sayibeka. Ingakho ngithi ke lele abandla ukubuya ngathi namhlanje eseliqhamuka nje esikhaleni ibandla elidala aliqhamuka esikhaleni. Ibandla mhla kuhlukana ibandla uma kuhlukana ibandla lahlukana kanje kwaba khona ababizwa ngokuthi omtutwane. Okay. Omtutwane ke abalandela ubaba omncane. Inyanga yezulu. Okay. Kwase kuba khona ibandla okuthiwa amaphekula. Lelo ke elilandela ubaba omncane INkosi uPhasha. Kwase kuba khona leli okuthiwa izipeletu. Leli liseGinyezini kwa ipeletu. Uma qala nje kuhlukana ibandla lahlukana ngo77 October lahlukana kathathu. Owa abaziya babekhona bazokutshela kwakunjalo impela. 77 lihlukana kathathu. 77 lihlukana kathathu kanjani mhlambe lihlukana njengoba sekuneyinhlangothi nje. Okay. Njengoba sekunamaqembu nje. Okay. So ngalesikhathi lihlukana ngo77 lahlukana as ukuthiwa isekuphakameni la kuthiwa kwakuhlukana ibandla ekuphakameni. Ngabi umuzi wasehleni. Khona ebuhleni, ngabi kuhlukana ibandla ekuphakameni. Njengoba lathi ngikulandisa nje. Okay. Ukuthi lihluka ibamba inyanga yezulu ibambe inyanga eziyisithupha. Lilinye ibandla. Wonke umuntu wakhothama kuyona kwa yahambisa imhlangano yenza yonke into njoba namhlanje sekungathi nje akuzange kwenzeke. Abangagculisiwe baqala ukuvela ngoOctober. Sebethi bona sebebeka ingane yenkosi ilanga. Abayibone ukubanjela. Izinto lezo ozoyithola kuma archives ngisho usuku lokuthi umenyezelwe nini okuyena obesemenyezelwa uzokuthola ukuthi ibandla lihlukane nini izinto ezikhona ezibhalwe phansi. Okay. Ayisengiyayizwa ke manje ungibalela ipeleti iphekula. Umthuthwane noma umtutwane. Lamagama mhlambe asuselwa ku aziwa ibona abanikazi abaqambayo. Mina ngikutshele esabona sekwenzeke. Okay. Lapho bengicela inkosi ukubuza ngoba ngizokhohlwa. Nkosi la Mahluleli wami ini eyibe impethu ngaphakathi yenza ukuthi kube khona uqhekeko kubantu ngebandleni. Izikhundla, imali, amandla. Ake siqale sichaze leyo eyokwehlukana kwebandla. Eyokwehlukana kwebandla iprofetiwe. Alikho iphutha. Ungadideki besizwe nje abantu phela abangazi bethleli ibandla mase kunje cha thina kufakazela ukuthi uShembe wayethunywe ezulwini. Okay. Eyokwehlukana kwebandla inkosi ilanga ikhulume ngayo kuphakameni kanzima kusuka ngo1960 61 62 ikhulume kanzima uNkulunkulu eyikhombisa ukuthi emva kwayo kuzosale kwenzakaleni. Oshembe abaningi sizwe ngayo ukuthi kuzosale kuvela oshembe abaningi.
ithi mayibeka indaba ithi kuzinkokhela enkulu emva kwami eyodlula ngisheka amamthembu bayazika abadala ekuPhakameni kwake kwaba nenkokhelo yokuqala eyafika yonkosikazi uMamthembu naye okwathi makuhlala ilanga inkosi ilanga kuhambe umqalo wendlela kwakhona lokhu lesimo sodungunyana wayeseba umuntu othi umqalo wendlela usebuyile ufikele lapho ulapha kuyena emzini wakhe base abantu ngokuthi babe ngakakholwa kahle indaba yenkosi ilanga base beduma belandela khona sekuthiwa ngesikhathi esithile uyakhuluma kunje ikhona inkosi ilanga egcikeni yadonsa isikhathi eside kodwa ma uNkulunkulu esefuna iphele yaphela ngosuku olulodwa ingakho esethi ke kuza inkokhelo enkulu emva kwami maNazaretha eyodlula ngisheka amamthembu ngoba eyokuqala inkokhelo kwabe kaMamthembu uthi lezayo iyodonsa iminyaka eyocela emashumi-4 uthi thina boShembe sisazohamba kuzosale kube emnyama ezweni abantu bomfuna uShembe bokwehla benyuka bemfuna kuyovela oShembe abaningi kulabo oShembe abaningi abanye babo boba namandla amakhulu bokhomba intaba bathi ayigudluke manje ke thina sisalinde lokho asithuswa yonke lo msindo esuzwayo obuNazaretha obukhulu beyimanga ngoba satshela ukuthi into ezakwenzeka ngizama ukuphendula ke la kuwena ukuthi inkokhelo kwakufanele yenzeke inkokhelo kwakufanele ibandla lihlakazeke ngoba ukona kwase kukhulu ngaphakathi kuPhakameni inkosi ilanga kwase kunabantu abase bengayithandi abase bebona ngathi kukhona abangenza kangcono lo msebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu wayesemkhombisa kuShembe ngoba kuzange ukufa kumZulu wamkhombisa ukuthi uma uhamba leli bandla sekonakele kuzosale kube kanje yonke lento eyenzakalayo sikho isimanga into esiprofeti inkinga iphambana ekuthenini uyakholwa yini okwashiwo uShembe lapho sekukubeke khona namhlanje manje ngeke umuntu uShembe ongakaze ahambe kuyena bese le ndaba ayikhulume nje basiyikhuluma kodwa lapha eGinyezini sikhuluma lolo limi ukuthi konke lokho kwenzakalayo maNazaretha ningathuki ubuNazaretha buzovuka usho njalo uthi ubuNazaretha buyovuka maNazaretha ubukhulu babo beyawuphindwa kasikhombisa nomuzi wasekuPhakameni uthi uyawuvuka ilapho ke khona le obukade ukhulume ngayo ukuthi thina sileli bandla elikholelo ukuthi ngokwesiko kwakufanele kube inkosana ibeke leyo ndaba isiqiniswa kakhulu isinqumo secala eMgungundlovu uma selithi akukho umuntu obekwe yilanga isinqumo senkantolo ngolimi lweni okuthiwa iorder isho njalo yecala ithi akukho umuntu kulaba bobabili obekwe yilanga base bevuma nabo bakusayina lokho ingakho begcina benza isivumelwano sokuhlanganisa base bekhethelwa imantshi yaseshowe eyayinolwazi olukhulu ngezamasiko eyayisiretire uColin Brand uyena owayezohlala as acting trustee bese behlangana bobabili uhlangothi lilethe 5 nolunye lilethe 5 bese besho ukuthi kungani bethi laba kufanele kuba baholi gothi makugcina ku5-5 njoba amaqembu amabili ezobelethe 5-5 bese imantshi ezobe iuchairman ikhipha ivoti layo awina omunye ngo6-5 bese kubuyiswa kuyiswe enkantolo inkantolo ifake istembu ukuthi uyena umholi lo osethatha emva kwelanga ngokusemthethweni okugcine kungenzekanga kwaphunywa kwakhulunywa into engekho ibandla ke liseGinyezini ke ngesikhathi lihamba nobaba lihambe leyo ndlela liqala ukugqama mase sekuhamba ubaba emhlabeni sekusuka mina ngoba yena ushiye ekhulumile ngami ebandleni ngase ngisukuma ke mina into yokuqala engiyenzayo kwase kuyobheka eMaritzburg ukuthi esihlalweni senkosi ilanga kwenzakalani ngoba la liphethe ibandla ngoba ibandla enye into edida abantu ibandla alisekho endlini kakhokho izayo liphume khona labiwa inkosana uma yabe izinto zakwabo
umkhulu Stanel wayesabela ubaba mkhulu ibandla ukuthi ubaba uthe ibandla lalomfana hayi ukuthi uzolibahamba kuphinde kungene nathi ibandla uthe lalomfana ngaleyo ndlela wagcina emabelo okuncane emaplazini nase inkomeni okuyifa wathi okwakho okuningi kuyophuma ebandleni ingakho ke mase kumenyezelwe kuphakameni kuthiwa uyabamba umne wabo osekujiya kamva ke manje sekunembuzo ukuthi wayebambele bani kwakunjani leyo mbuzo ayizange ibuzwe Paradise ngesikhathi ethulwa kwaduma uhameni kwaduma ingcwele namhlanje ubuqili sebushintshile kubantu uma uthi wayebambile kwaye kwabanjwe ebandleni ibandla kulonifa uma kungelonifa ke owamumbuzo walaba kanjani inkosana okay Mbuzo lowo kuwona umsakazi Nanda 88.5 FM today's best radio kanti ke sihleli ke iNkosi uMahluleli la emsakazweni sizoke sithi nje ngala ezindabeni ebese siyabuya ake singenisa beindaba ngono CD ethi oh Jehovah Oh yes yeah hey siyafunda siyahabula la sizokunikeza okunye ekufanele ukuthi ukwazi because wami usahlele emsakazweni Nanda siyabonga 8:15 indlovukazi uMaphule ihleli kanti neNkosi la uMahluleli walapha iGinyezinye sisotholile umlando siyazi ke bakwethu ukuthi akupheleli konke esikhathini esisodwa niyalwazi nani udaba into eningi umlando nje ngalo awukwazi ukuqoqosa kunelodwa kodwa ke siyathemba ukuthi kancane kancane khona lokini kubambayo kanti futhi uphinde sicele sikhuthame lapha eNkosini ukuthi iphinde ibuye kwamanje akulalele lokho sicela kuwena ukuthi ukwenze alright mase sikulesi sikhathi ke sisikhathini esithi siyagoqa ukuze isikhathi singashayi kanti futhi siyafisa ukuthi nawe la ukhona makunombuzo ufisa ukubuza ungathumela WhatsApp number 0604650345 sishaye nje sisabe emxholweni singa try but ke ngicela ukunikeza ithuba undabendla kaMyeza enayo imibuzo sokuyilona ithuba lemibuzo le esingathi asibuze okwamanje ndabendle uMahluleli ngicela ukubuza imvelaphi yobukhosi ebuholini into iqale kanjani uma uthi imvelaphi yobukhosi ebuholini ngizama ukuthi ngizoma ngichaza ukuthi ngizwe kuthiwa INkosi yaseGinyezinye INkosi yaseBuhleni INkosi ubani INkosi yebo mhlambe akaze bakubuze kahle akuzwakali kahle mhlambe angazi ngabe awuqondile ukuthi iGinyezinye nakho ngabe awuqondile ukuthi ubuholi ukuthi bube sendlini yakaShembe mhlambe ikuphi okuqondile ngengizwe makhunya ukuthi ibandla liholwe abazali uShembe no ngengizwe makuthiwa INkosi usibanibani mhlambe INkosi ilanga kulolo hlangothi aliphethe okay uyamusa ngathi uqonda ukubuza ukuthi uShembe kwenzeka kanjani abizwe ngeNkosi yes njoba nje kwazi ukuthi kunomfundisi ababishopi uShembe yena kwenzeka kanjani abizwe ngeNkosi yebo ngiyaphi impela iwona lo ilona impela bekunga nangesingisi ukhululeke ubuza cha sibonga umuntu akukhulumayo nesikholelwa khona esikufundisiwe abanikazi balolu wami ngeshwa ke uma singazange sithole ithuba lokubuza kuyena ukuthi usho kanjani ukuthi INkosi ngeke ngakhe okwami namhlanje thina malakhiwa libandla sazi ukuthi okuqala nje ubuNazaretha ibandla uhambo likaNkulunkulu yes uma sizobuyela esimene esikahle ayikho into ekhona emhlabeni eyenziwe uNkulunkulu uqobo kuzo zonke izinto okuthiwa ikhona sikaNkulunkulu ngisho iBhayibheli sithi incwadi engcwele ekaNkulunkulu kodwa ibhalwa abantu yep enye into kufanele iqondakala njengoba sekungathi kunenkingi ukuthi yini ubuholi baleli bandla kuphathwe izingane zikaShembe uShembe leli bandla lihlukile qale ngichaze lapha
ukusunguleka kwalo nokwakheka kwalo lihlukile. uNkulunkulu wakhuluma noShembe esesentabazwe ukuthi akeze kulelizwe azomakhela ibandla lakhe. Ubona abantu bengasahambi ngendlela ayebanikeze yona, ezovusa kahle hle uNazaretha okwakuyinkolo eyayikhona bayibulala uma bebulala inkosi uJesu. Inkosi uJesu wayiNazaretha. Iyona ke evuswe uShembe afike wazokuvusa uNazaretha. Umholi sifundisa ukuthi inkosi bese kuba nabefundisi bese sifundiswe kanjalo thina uShembe. uShembe kodwa uma efika kulelizwe uNkulunkulu wayembizela entabeni engcwele. Ilapho uShembe ahlangana khona noNkulunkulu. Wayesemtshela ukuthi mina lo ngikhuluma nawe ngikufundisa ukuthandaza ngenzani ngikwenzisana. Uthi uma echaza uShembe uthi ngakhuphuka ukuya entabeni ngiyindodana kaMayekisi. Kodwa ngehla khona sengibona konke. Ngoba wafika wahlala endlakazi ifika imimoya ithi Shembe sesifikile aphike. Kwaze kwafika lokhu yena wathi mina ke ngangulethelana. Nayi imithetho wayesemnikeza. uShembe wayesembathwa umoya oyingcwele kaNkulunkulu. Yiwo ke lo uShembe ke awusebenzisa ke ukwakha leli bandla. Ibandla lakhe uShembe ngo1910. Sebechaza into eziningi namhlanje thina esikufundisiwe okukhulunywa inkosi ilanga imisa isikhumbuzo esiba naso njalo ngoMarch ukuthi ibandla la sukula ngo1910. Usho njalo ekhumbuza abaNazaretha ukubaluleka kwaMarch 10. AmaNazaretha sekukhohliwe lokho. Ayakhohliwe. Wasivuselela. Kodwa uShembe khona lento yokuthi mina ngizokhuluma inkolo ngesikwaziyo lesikufundiswe inkosi ilanga ngoMnazaretha. Ngoba ngithina babili abanikazi balomsebenzi kufike kube umqali wendlela bese kuba inkosi ilanga. Ibona abanikazi boMnazaretha. Okay. Ababenze baba yilento kuyiyona namhlanje. uShembe uNkulunkulu wamaNazaretha uNkulunkulu oyedwa naloNkulunkulu wonke umuntu omaziyo. Umoya wenkosi uJesu thina sikholwa ukuthi iwona owembatha uShembe. Ngoba uma ukhumbula ikhona incwadi uma esesesiphambanweni uthi uyofika uNkulunkulu anicelele omunye umoya oyohlala nani. Yiwo ke lo moya thina sikholwa ekutheni iwona owambatha uShembe. Iwona lo moya ke esithi okaNkulunkulu lo ahlangana naye entabeni engcwele. Indaba yenkosi sichaza ngesifundiswe khona. Sizoyichaza konke ngikukhulumayo umuntu ukukhuluma ngezinto ezikhulunywe umqali wendlela zakhulunywa inkosi ilanga. Besifundisa ngoMnazaretha. Uyena inkosi ilanga efundisa amaNazaretha ukuthi owena uNkulunkulu uMnazaretha akabona ngamehlo usezulwini. Nina nithi mina ngiyinkosi ngiyumholi kodwa amaNazaretha wahola umuntu. AmaNazaretha awolo uNkulunkulu ongabona. Amazwi akhe lawo emzini wasePhakameni. Asikwazi ukuningi ngosekukhulumeka ngeke kodwa sibaphikise phela abantu. Kodwa thina emzini waseGinyezinye njengebandla lasePhakameni siholwa umoya kaNkulunkulu owembatha uShembe oyingcwele angiyena mina uNkulunkulu. Okay. Siyabonga kakhulu. Ndaba lesibili umbuzo khona. Cha sengichazele kahle. Okay. uMandla Sibanyoni saze sanenhlanhla uzinkosi uMahluleli waseGinyezinye isithulela umlando namaqiniso. Ukhanyisani amakhosi ahleli ezihlalweni ahleli ngaliphi ngempela ngiyafisa ukuzwa bezichaza bona njengoba inkosi uMahluleli isilandisa. Ongivulele intombi okunye okulandelayo sekuyithuba lokuthi sifunde imibuzo yakho sifunde sizwe futhi okwakho ofisa ukubuza. Siyabonga kakhulu ngomlando ebandla lamaNazaretha. Ngicela ukubuza ukuthi kuyiqiniso elingakanani ukuthi inkolo yakaShembe iyazichitha izangoma nezinyanga nanokuthi ithini lithini ngokuhlabela amadlozi kanye nomsango osangweni lo. Umbuzo shomase kufanele. Hayi phendula. Umqali wendlela uma esifundisa usifundisa ngokuthi isangoma
hlala nganyala naso ogqokweni kuyoba isangoma ubungoma baso esikuthole emanzini esikulanda emanzini esibili siselapho ke namanje ukuthi olunye uhlobo lwezangoma ngeke sikwazi ithi inkosi ilanga mayisi ishumayela ethi Nazaretha kuyofika isikhathi ezweni la ibandla lizokhula abantu baphenduke kakhulu kodwa kuyobe sekuyisikhathi sesizukulwane esingezwa esingahloniphi esinomobholo esingenandaba namuntu abayofika bashintshe konke nikufundiswe ubaba methu ubaba usho umqali wendlela banibuyisele ekukhonzeni inyanga izangoma nasekuphuzeni utshwala emzimini manje amadlozi akhona eBhayibhelini uma sithi iBhayibheli iyona ncwadi esilawulayo amadlozi ayekhona thina la eNazaretha abazali bethu amadlozi siyabazisa abazali bethu kodwa sibakhonzi sikhonza uNkulunkulu kodwa angikhohlwa ukuthi mina ngizalwa ubani owayezalwa ubani owayezalwa ubani sikholwa ukuthi uNkulunkulu njengoba kuyibona abantu okuqala abadala abazali bethu singakabi khona namanje bakhona eduze kwakhe ngoba inkolo ukuthi sinenkinga indaba yenkolo angazi ukuthi solithola nithi ukubala ukuthi ichazeke inkolo ifike ngenye indlela eAfrika ifike ngenye indlela ifike yanomkhuba ukuthi ifuna ukusikhipha ngokwethu nasendleleni esifice siyiyona inkolo uma sizokhumbula kahle uNkulunkulu medala umuntu oqala abantu bokuqala emhlabeni inkolo yayingekho akaze abanike inkolo babengasonti kwabanika imithetho inkolo iqala abantu mase bephula imithetho yaqala kodwa futhi thina sineyethu sengithuke nje namhlanje mangizwa kukhulunywa inkolo yesintu inkolo yesintu kanjani uma mina uthola ukuthi ngigcina ukuthi ubaba nje esahamba emhlabeni kufuneka ngelinye ilanga umuphi ukudla kufuneka ngenzeni sekuyinkolo leyo ngoba phela bathi inkolo yesintu leyo manje imkhuba asinayo inkolo yesintu hayi ngicela le inkolo yesintu engathi siyayidinga sengiyayibhala njengohla lesitesi nami ke lapho interest isivele yenyoka kakhulu ngoba imkhuba leyo. Okay, ngiyathemba ukuthi siyaphenduleka. Ngizocela nje ngoba ngibuka nanesikhathi sethu engazi sesiya ngokuthi siphelele but ngiyafisa ukuthi abalaleli ngithole la uPaula kwabo uSimpiwe uthi sanibonani cha inhlanzi ibandla elikaNkulunkulu. Oh okay. Ngifunda phi manje kufanele ngifundile lo. Angazi uma ngibiza ngilifunde kanjena lelika leli angazi ukuthi ubhale ukuthi lokhu ke lento esikhulunywa abantu bayithathaphi kanti uma kunezinto eziqoshwe phansi ezifakazela inkosi yaseGinyezinye kulokho esilandisa ngakho ngokucela nje kubahleli basigcinele lo mlando onotheka ngaka ngiyabonga ngilalela uMoses siyabonga uSipho emameni emsakazweni sibonge ukusilethela leli qhawe lizosicacisela ngomlando nolwazi ngesonto nobukhosi bakwaShembe ngibonge indlovukazi nethimba lakho uSipho Rastaduma eMayville amen uMartha amen working cat amen we choppers abantu mhlawumbe choppers njalo lese ngibhala ochoppers yeah. No, it's fine. Ngibuka isikhathi la sethu. Angazi noma khona engikushyayo ekufanele sikubuze ngoba ngiyafisa futhi ukuthi sizinikeze ithuba elikahle lokurepha kahle up ngoba kunezinhlelo la inkosi engizwe ithi ukudlula kuzona kancane ezimnandi ngezona izinkulumo ezinhle ngoba ibhlungu lento ukuthi sibone kungathi kuhlakazekile bese sikhuluma noma yini kodwa singayithola ngeqiniso layo so thina la kulolu hlelo ngizwa nokukhuluma kwakho baba ukuthi ngathi uhlala nathi every day because izinto ezifana nalesi siyafisa ukuthi siziveze ngakho sithi sikhuthaza ukuhamba ezimisweni zikaMveli Nqangi nokuzazi nokuzithanda sanibona e-studio siyabonga ngohlelo olusipho kusuka nokuhlala kwebandla sibonge kakhulu kwinkosi uMahluleli ukusicubelela nokwazi ukusinikeza access
thina ke sazi amakhosi abakude kunabantu kepha useduze kakhulu nabantu baba lokho kukhombisa uthando nokuthi ngempela uholwa uNkulunkulu uNjabulo Ngcobolo esikhuluma ngayo okhuluma la nathi uNjabulo ubamba amazwi ami ngoba ngempela ukuvakashelwa inkosi kuyinto nje enkulu kakhulu angazi ke let me give you isikhathi sokuthi nicabangele imibuzo bese siya ngala. Yeah, umsakazi nanda 88.5 sesifike emzuzwini yokugcina ngci before siphume kuhleli ndokazi Mapule kanti ngihlezi la nenkosi uMahluleli Ginyezinye kanti khona ndabantu bakamyeza Queen Rejoice Thabo angikwazi ukuthi ngenze lento yokuthi ngingabingelelisi ubabwethu la ubabumpele kancanywa Thembelani uJehova ethi Thembelani uJehova umbuso wezulu ngowa igama lakhe lonke njalo liphelele maphelele yeah mawusazi uThembelana kwaqe ngaqe uJehova ukuba umbuso wezulu ngowakhe awu akamveli nqanga umbuso wezulu ngiyakuzwa asithulise baba asithulise nje kumbuzwana isingakaqedi nenkosi ngoba kunembuzwana la abanye abasa edile abalaleli ake ngibingeleleke nami bonke abalaleli beNanda FM kuyo yonke indawo la bekhona ukuthula mabekuningi ngiyabonga lolu suku namhlanje umdala esivusile yeah ngoba senzanga ukuthanda kwethu yeah sicela ukuthi umdala benathi futhi liyoshona la asivikele intweni ezithephecelezi ezingona imoya yethu yeah kusiyama awubenjalo nje lensizwe seduze kwami kodwa ithwele kanzi yeah hayi ukuthula baba makwande nakuwe siyabonga kakhulu kuyintokozo nje ukuba sibe la ngoba sasithembisile nakhona ukuthi sisazobe sithi nje uphelezelana ke sikhulume lento kaMvelincane ake silalele lo okhuluma la simuze ukuthi uthini lo okhuluma la osithembe bakho ethembeni lakho lapho e-studio ukuthula makwande ngiyabonga kubaba ovela ephalamende lapho e-studio indlela ayichaza ngayo indaba yokukholwa nami ngiyirasta angiphiki kodwa indlela ayiveza ngayo uShembe nenkolo yobrasta kuyinkolo ehambisanayo ngoba nayiveza ukuthi umdala mhlayidala abantu abanikezwe umthetho nami inkolo nalokho engakufunda ebrasteni ngiyabonga ukuthula nakwande e-studio nhlonipho ucelelo eseShestaville Makai kuthula kube kuwena senzeni ukuthula sisinezihambeli zakho siyabonga kakhulu ngolwazi enisiqoqela lona simlalela Hlone Khumalo ngiyabingelela nonke e-studio ngiyabonga ukuzwa ngomlando waManazaretha iNanda 88.5 FM isiteshi esihlukile angikumemeze lokho isiteshi esihlukile kakhulu sinikeza umlando ngabantu esibaziyo nababalulekile ezweni ngiyabonga awumtungwa phiyo kuhle ukuthula e-studio okunye esikutholayo ukuthi inkosi langa nenyanga yezulu bagcotshwa ngomqalo wendlela enhlangakazi kanye inkinga ke zonke inhlangothi zinezizathu zalo eziqinile ngoba ekuhleni bathi inyanga yezulu yasho yathi ayisafuni ukuthi kuliwe manje ayibhala incwadi eyaba nofakazi abaningi including amakhosi kanye ne-close friend yenkosi inyanga yezulu uGandaganda ungena starring ungena starring wayengesilo iNazaretha naye wafakaza wathi inyanga yezulu yamtshela yamthuma futhi ezotshela kanti khona nezinye ke izimpawu ezikhomba angazi kwasikuba unongqi Melusi Dlamini siyabonga kuNanda FM ngolwazi olujulile sipha lona uThabo Mkabadeli uthi ulalele siyabonga kakhulu ukuthi nilalele bafowethu ngoba iyona into esifisa ukuthi siyenzele ukuthi umlando nithi noma ninuzwa kodwa yabo uqonde ngqo ungadidiseki ngiyathanda ke inkosi uMahluleli uma ezothi thina sihamba ngesikufundisiwe ngoba ibalekile indaba yefoundation yemfundiso nokuyibamba futhi ungadiduki kuyona naku lo mlando kaphiwo kuhle mhlawumbe khona ungafisa uPaula khona kancane
le. Ngibonga umsakazi usho ngiphawule kuphi kulo mlanda ubekayo. Lokho cha ngisho ngakhona mhlawumbe okufakazisayo inhlangakazi gandaganda ngeStering. Ake ngiqale ngichaze le ndaba umsakazi nakubalaleli. Indaba esiyaziyo ukuthi inyanga yezulu nenkosi ilanga bagcotshwa bobabili. Kodwa ke ayipheli lapho uma uzoyilandela kahle iyanabo ukuthi omunye wagcotshelwana omunye wagcotshelwana. Nanokuthi ke angikholwa ukuthi kulokhu emlandweni engokuchazayo iyaguqula yena yokuthi mohle iqale emhlabeni ukuthula phambi kwebandla yathula njengebamba. Angikholwa lapho kukhona esingakuchaza sibonisane ngoba into ekhona leyo eyenzeke ebhalwe phansi amaphephandaba ayiqopha. Konke okunye abantu asebekukhuluma ngeshwa angeke ngikwazi ukukhuluma. Mina engikwaziyo ukuthi ngosuku okufihle ngalo inkosi ilanga kumenyezela umfowabo njengebamba idlozi lize limkhombisa. Kuvele begcotshwe bobabili kukhona lokho nanokunye kodwa lokho kwenzekile. Iloko nje kuphela thina esikwaziyo nesikhulumela phezukwayo. Lokho kokunye cha ngeke ngene kuloko asekuchaza kogandaganda nani. Kunenkinga ngeke ngayishi masingakhuluma ngeinjumayelo neziprofeto siyeke umlando okwenzekile singagcina sinhlanhlatha ngoba khona uzothi mina ngiphupha ukuthi sekufanele senze njani kwenze athi uyayi mina ngiphupha ukuthi phambane naloko kuphupha. Iqiniso lobuNazaretha linye nje lithi inkosi esesihlalweni uma ihamba iyona ekhomba ozohlala. Okay. Qinisi lelo iyona ndlela ekwenziwa. Iyona okwenziwa ngayo hayi injumayelo hayi iprofeto. Iyona ekhomba ozohlala. Okay. Siyabonga. Now ngiyathanda ngoba ngiyafisa inkosi iphinde sivakashele. Siqhubeke nokunye ngiyazi ukuthi kukhona ezinye izinto esingazazi thina eniye nibe nesifiso njengebandla ukuthi yazi engathi abantu bangacaciselwa kuloko bangacacisela mhlawumbe kukhona ongakusho nje noma ku2 bese mhlawumbe siphinda sivumelana ukuthi inkosi iyophinde sivakashele sizothi ukuthi isilandise ngalolo daba. Cha kukhona khona umbuzo beninawo ukuthi uMakhula kancane wahlala yini esihlalweni waba yini inkosi. Nanokuthi ibandla elisemzini waseGinyezini emacaleni lingena kanjani uma lingena. Umlando thina esinawo ngoMakhula kancane uMakhula kancane uzelwe ekutheni uyoba inkosi. Njoba kade ngikulandisa indaba eyalandwa umprofeti esekwela sentabazwe ukuthi leli gama ngiyosebenza ngalo mase ngibuye esiqini sesithathu. Waphinda futhi emzini waseGinyezini lo esibona namhlanje wathi amakhosazana ayesemancane kugogo uManxumalo nodadewabo abatshale ihlahla ikalamula esiyomila kuyena leso isihlahla kuyobe kusho ukuthi uNazaretha ngeke busaphela oShembe bayosuka emhlabeni baze bashaya ezulwini. Indaba exoxa umvangelo sebuhleni uMakhathini owayehamba nayo wayekhona. Lezo ihlahla zikhona sasha esikadadewabo uLizi samila esikanokuvela kugogo. Manje izo zonke izinto edathi sisho njalo. Umphokolo wesumelwano uma inkosi ilanga ukhiphe ephakameni yabiza uMakhula kancane yathi akawuthatha ayobeka. Uyobuya mase ezosebenza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba ngeke usahlala nalabantu ngendlela asebone ngayo. So kuningi nje singakusho ukuzalwa kwakhe kunomlando egospel ukhulumile ngayo umqali wendlela kuningi kodwa ke umuntu ugoqa nje konke umuntu akazele la uzopromota ibandla elisemzini waseGinyezini esizokwenza umuntu azokwenza la ukuzochaza ukuthi kuze kube njena nje kuxatshanwe kwasukaphi ngokweqiniso sekukuyena kumuntu ukuthi ke uyakumukela noma akumukela. Okwami ke mina engingakusho nje ngingathanda abantu bakithi abozalo kakhulukazi thina esihlele ehlalweni siyeke ukuhlangana namaNazaretha ukubulala umsebenzi kaNkulunkulu ngoba sicasha ngabefundisi sicashe ngebandla sibe silazi iqiniso ukuthi thina fanele sihlale phansi silungise konakele. Kwa prophet ukuthi kuzoba nje manje ngingathanda nje
kwabakithi ngempela ukuthi ke sidabukele leli nkhehle lisizalayo la sebenza kanzima njengoba silokusilwa nje senzani igama elihuduleka phansi elomzali wethu ibandle limalayo yileli uNkulunkulu amthuma ukuthi azoliphemba iqiniso siyolithola masihlala phansi sikhipha abantu bangaphandle sikhulume sisodwa lento ukuthi uyazi kwenzeka ukuthi la ubufakazi asihlale phansi silungise umsebenzi kaNkulunkulu azama khulu amagama yo konke efikayo nje ukukhuluma kanje Nkosi yami kodwa ke ngicela ukuyigodlo kwamanje kodwa azama khulu amagama ahlala ngoba ngempela egcineni konke uma ngathina emndenini singakwazi ukuhlangana sikhuluma udaba ngoba siyalazi iqiniso kuzokwenzeka kanjani kwabanye abasibukayo sengingena nakwena ke emkhozi wami ekhayeni lakho nakubafowenu nabodadewenu kulesi simo nje basithi asilungiseni igama lohlelo lithi asilungiseni uma singezohlala phansi njengomndeni silungise inkinga esiyaziyo kuzokwenzeka kanjani kwisizukulwane kuzokwenzeka kanjani kubantwana ngiyathanda ke ndabedle ngikunikeze lokugcina before sivale ngibonge kakhulu uMahluleli ngibonge uMhlongo ngibonge nalethuba akucinile ngingacela futhi ukuthi ngelule isandla ngicela iNkosi buyibuye sizoqhubeka la sigcina khona mningi ekusafanele ukwazi okay sicela nisimemele okay alright siyakuzwa lokho okucelayo ubani umuthini sibonga kakhulu ngempela Inanda FM nabadidiyeli are the best. This information is so rich izandla zidlula ikhanda phambili siyaqhubeka njalo siyabheka wena Mkhozi mina ke ngicela isibusiso lapho enkosini kuphele ukuxakeka nabagulayo baphile ngicela imali usebenzile cele ayizifake emsebenzini hayi sebephelele okay kumnandi ukusebenza nawe usaqedela usaqedela thabo you want to say something wena phela unjiniyela omkhulu lapha kanje hayi cha ngathi inkosi isuke yaphendula nemibuzo esingakayibuza manje ubona ngathi sekuthulekile mhlambe na imibuzo isiyashort ileyo nto le ukuthi usuke yaphendula konke nami sengivele ngablank okay ukusho ukuthi uyabonga Thabo kahle ukubonga ukuzolisa ukubonga alright siyabonga asivale minister number sibonga yakhe number hayi mina ngithi nje amen so Queen Rejoice siqale nawe alright siyabonga ndabakazi siyabonga umlando siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu nakuyena inkosi ukuthi i-honorishe invitation la ngiyakhumbula sifike ekseni ngithi nje kwaze kwakuhle ngifuna ukulibona lelanga ngempela la studio ngempela kuyenzeka sibonga kakhulu yazi inkosi ngixoxa ngempela ngiyakaze ukuthi ukuzibuza Nkosi yami asikunikeze elokugcina Mehluleli Nkosi yethu siyabonga yabo ukuthi akuzwakali kahle kodwa nje leli lithi siyabonga ngempela kukhulu kuthina sibusisekile studio sibusisekile sabalaleli akuvamisile in fact kwenza thina bokuqala inkosi endlini zomsakazo siyabonga ngikunikeze lokugcina baba mhlambe ke nesibusiso kubamukele abazalwane uNkulunkulu ambusise umlaleli lo ocelile ukuthi ucela isibusiso uNkulunkulu ukwazi ungakakhulumi nje obecelile nje kuzawuba njalo athandase umuntu abonge emsakazweni Inanda FM osendaweni esakhe kuyona umuntu abonge kakhulu ithuba abalivulile noma umuntu engakwazanga ukuchaza okuningi kodwa elami engilishiya nesizwe sakithi ukuthi bakwethu thina amaNazaretha sesilwile sekwanele bakwethu angazi noma nifuna sishiyele izizukulwane ezizayo ifa lezimpi iminyaka engaphezulu kwamashumi amane sisaqiqe enkantolo saqala enkantolo ngo1980
sekwenele njengoba ngisho nje ake kuhlalwe phansi manje siyeke ukucabangela thina sicabangela uNkulunkulu lo msebenzi omkhulu kangaka awuthumushela siyeke ukuba izitha zobuNazaretha siyeke ukuba izitha kaNkulunkulu ngoba sibulala umsebenzi kaNkulunkulu akuhlalweni phansi ilungiswe lento siyabantwana bomuntu isihlabelelo sethu sekhulu namashumi ayishiyagalolunye asisihlabelele ngeqolo ngoba angazi ukuthi sisihlabelela kanjani manje ikhulu namashumi ayishiyagalolunye sishiyagalolunye esikhuluma ukuthi la esiya khona ezulwini kwehlukana Nkosi kodwa sibhizi thina siyakuphusha ukwehlukana sesifake ifa lempi nenzondo ngisho einganeni umuntu abonge kakhulu sithemba ukuthi ithuba lizawuvuleka ngokuzayo umuntu mase ebuye emhlanganweni kaJuly sesingabuye sibuye futhi kulungile awu isithembiso nawe awu ke iqedile inkosi usafuna ukukhuluma kwenkosi ukuthi sothi masiphuma la ifoni yami izokhala kahle mhlawumbe inkosi mase shi contact yaseGinyezinye abantu abazokwazi ukuyithinta ngizobuza izinto engikwazi ukuyiphendula hayi ukhona umfundisi webandla okuyena ezintweni eziningi ezithinta ezikamoya oyisandla sokuphosa umfundisi umhloko kuyena engihamba naye angazi ke noma hayi number ngayidede banike inamba yakhe yebo siyacela 074 673 8909 074 673 8909 bangamthinta ke ngekhathi zonke lokho noma yini abakudingayo nakulokho besichaza la abafuna ubufakazi nani bangamthinta uyobanikeza Nkosi yami ngoba sikhuluma ngabufakazi siyabonga ukuqopheka komlando ikole isihloso ukwenza ngempela futhi ngoba uyothi mangabe sethi umunye hayi ayishonga inkosi sithi gqebe futhi ke sekumnando kwamanje ngoba sekunama recordings gqebe thina uthi manje siyabonga kakhulu siyabonga kuwena mlaleli ukuhlala nathi kusukela ngo6 o'clock uze kushaya lesikhathi ngokuvunyelwa umdali sizongena sithi sivubele isizwe kuleli viki siphinde futhi sibuye sibonane ngeviki elizayo that is Sunday sizothi asilungiseni sikhuthaza ukuhamba ezimisweni zikaMvelinqangi ukuzazi nokuzithanda sidedela ke manje the world class music siphuma ngofikile wakamlomo ethi ngiya understand. Thank you so much Queen Rejoice. You are midnight session. Oh, midnight session 10 to midnight. Uzobona ndabele nje busufaka naseThabo ngolesi. Yes, asibonge kakhulu.